Bafethu uhlelo leso isencane lengane isonto episode 12. Ngiyacabanga ukuthi manje sesemaphethweni ngohlelo silithanda kakhulu isencane lengane. Look, ithi iqala ke bafethu Sisolundi ucela umfowabo la ukuthi amphelezele behambe beyobona amawele. Nakhumbula amawele lawa ayizangoma, right? Lawa amathathu, triplets. Yebo. Bahambe ke beyobona wona ke usho usayoqhubeka kuyoza ukuthi ngabe yini abafisa ukuthi ayenze usiyacela ngoba phela wayengekho ngesikhathi kuye umama unene ehambe noThando. Ayi bahambeke nobafo-ke lapha bephethe isigubhu lapha samanzi bangeneke namawele lawa ayangena bahlale phansi. Hhayi asiyaqala-ke inkulumo yawo kaMawele-ke izangoma yamakuthi niyazazi-ke iqale-ke zibiza iy'nyanya zibiza abadala ukuthi hhayi nifike nizosivikela la nangumfana wenu kanjani kanjani yonke lento leyo. Base beyaqala-ke bayaprofesiza ukuthi hhayi bo umfana uney'nkinga la kanjani kanjani yonke lento leyo. Mase beyasho ukuthi hhayi mfana into zakho zomoya azihambi kahle, hhayi ezenyama vele-ke ezenyama ayihambi kahle. Lo mbona lo mfana ukuthi ungakanani umzimba akaxakekile ngokuya emlomeni. Shuthi inkinga ngaphakathi umoya, inkinga nje ngaphakathi. So into zakho zomoya azihlangani kahle hle. So iyona into ekumele uzame nje ukuthi uyilungise leyo nto leyo. Uyabona ngoba abantu abadala bayafisa ukuba nawe kuzona zonke into ozenzayo kuzona zonke lezi zinto lezi kubuye kuvele nesalukwazi lapha esifisa ukuthi nihlangane emanzini kube khona izinto ezilungisayo. Uyabo kufanele kube khona izinto ezilungisayo kube kanje isalukwazi lesivela kwihlangothi la kamama. Shuthi kuyena-ke umama lapha umama ozala uma wakhe. Ngikhumbula umama lo kaNjabulo lapha ekhaya athuka khona umfana athi yena ugogo lo ufake ibuko. Shuthi vele ugogo yazi ukuthi khona into efanele ilungiseke. Bamtshela nalokho ukuthi hayi usayikona mfana kumele uzame ukuthi ukulungise konke lokho. Kumele nje uzame ukulungisa. Andike kuma-direct sessions uyasho uyazofana lo uthi yacela mfethu angithoze ngam-understanda. Mhlawumbe nina niyam-understanda mina angimmazi umuntu nje ngoba uthi yena akasoze avuma ukuthi enze into just because utshelwa abantu. Uwumuntu yena uma unomuntu eqalile into yena kwakhe kufanele ayiqede na ngendlela yakhe. Understand ukuthi uthini ngaleyo nto ubeyadetshela mhlawumbe ususho into ephusile sophisticated esho siyacela ibhalwe eBhayibhelini ebheda umuntu ebheda. Zaqhubeka kodwa-ke izangoma zaqhubeka futhi zamchazela-ke ukuthi izinto ezenzakala empilweni yakhe azenzeki ngoba kuwukuthi ziyenzeka nje by coincidence. Umyalezo ophuma kwabantu abaphansi ngoba abaneme ngaye. It's the same story, abaneme ngaye. Bakhuluma nangamajazi abekelwe wona. Shuthi amakhona amajakhethi abekelwe wona. Shuthi iy'busiso zakhe y'dlalekile zikhona. Bayafuna ukumnikeza zona kodwa naye kumele azame ukulungisa. Kumele azame ukulungisa ndlela thizeni. Bamchazela yonke lento le. Yabo. Hhayi amawele bandla ayibeka into yawo. Aqhubeka futhi lapho ayichaza indaba yokuthi ubaba uDlamuka wathatha usiyacela wambeka le esicongweni. Yabo. Kodwa manje akasakwazi ukuthi ayisondeze kuyena. Why? Ngoba ubhizi uhlukumeza umakoti amnikeza yena. Ngoba phela umfazi uyamkhulekela kwabaphansi bakunikeze yena. Manje usiyacela-ke uyamkhalisa lo mfazi loyo. Uyabo. Kukhulunywa izinto ey'kanjalo. Bayikhuluma ukuthi abaphansi abezi ngakuyena ngoba uhlezi edini uwumuntu onolaka onedukuthelo yonke leyo nto leyo. Yabo. And masekhuluma indaba kaThando ukuthi awu wabaphansi usefuna yena ukuthi hayi manje owami ngizomthola uma ukuthi uThando wabaphansi. Lo mjinto akuhlangene lokho, akuhlangene. And akayizwa lento leyo, akayizwa. Nalesinye into ayishoyo uthi yabona nje lamawele lawo ngiyabona khona selichamekile kanjani. Yazi kwesinye isikhathi into obudomu iyahlekisa. Into obudomu mhlawumbe ngasothi isangoma nje lesabuka usiyahle sibuka isidomu sahleka isangoma sathi anibuke noma thithi lo. Ayikho enye into efana kuthini. Mhlawumbe ngapha kube lokho. Ayikho enye into. But anyways-ke bayichaza-ke indaba kumakhosi ukuthi izinto nezinto ezenzakalayo ziyimiyalezo ephuma kwabadala. Yabo. Kulamajakhethi abalile kodwa sachaza amajakhethi khona nokwesonto lapho ngoba kuthiwa isipho unaso. Kufanele azame uvusa isonto layise azame ukwenza izinto ngendlela ethile. Hayi yabona lapho kwema-diary sessions-ke usiyacela ukhuluma indaba yokuthi nje hayi yabona nje indaba yesonto mina bafuna ngishintsha abantu mina ngizoze ngashintsha ngohlezi ngiyistapho nginenkani ngale ndlela engihlezi nginenkani ngayo.
indaba yesonto athi siyacela lento abayizamayo makhosi ngeke izilunge. Mhlawumbe kuye nokunye kwey'nkukwana nembuzi nokugeza emfuleni kuyolunga. Lokho kwesonto usiyacela amaphambi kwebandla. Leya nto lena idinga umuntu onenhliziyo ngempela emsulwa. Eyaleyana inhliziyo yagcina emsulwa ena-2 months ezelwe. Emva kwalokho kwaqala iy'nkinga. So bayichaza-ke amawele-ke yonke lento lena ukuthi usiyacela kumele understand ukuthi kusho ukuthi bachaza manje ama-altercations anawo, iy'ngxabano abanazo, mhlawumbe ingxabano nobaba kaThando, uma kaThando, uNjabulo, zonke lezi hiqi abanazo abaphansi abamtshengisa into ethile ngoba bayakuveza ukuthukuthela ngabanye abantu. Uyibona ungazwani namuntu kanti sekuyibona abaveza ukuthukuthela ngazo zonke lezi zinto zifuna zama ukuyilungisa yonke lento le. Wathi hayi uzobona ukuthi uyimisa kanjani-ke yonke lento lena, uzozama ukuyilungisa. Abaphathi-ke amawele lawa bandla ayakhulumile. Eyabo yomfazi-ke nje ukuthi ufuna ukuthatha nesithembu, washo ukuthi ufuna ukuthatha isithembu, wathi yabona indaba yesithembu, nangu nje umfazi ubetheliwe, manje kuphi okufunayo? Uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukuyoganga-ke, mhlawumbe usungasula umlomo ugange la oganga khona, yabo. And umzali wakhe la, umbafu wakhe la uze washo ukuthi yabo nje usiyacela ayikho into ayithatha serious. Balana yonke into iyihlaya, yonke into iyihlaya. Kulokhu-ke kwezangoma yazi iyangixaka ngempela. Asiboneni ukuthi mhlawumbe uzokwenza yini asazi. Ubaba kaThando-ke bafethu bahlanganeke lapha noma kaThando eGagasini eThekwini. Uma behlangana-ke bazohlangana bezoxoxisana phela ngendaba-ke kakhulukazi uma kaThando ufuna ukwazi ukuthi kwenza ngani noluntu. Phela ngithi ubaba kaThando kwahamba wayoluntu yokhuluma nomama nabadlala uMashange, uMakunene, bezokhuluma nabo bonke ukuthi iziphi iy'khalaza nazo, ucela ukulungisela zona kanje. Ufuna ukuzwa ngalokho kuma kaThando, yabo. And ubaba kaThando uzuyasho ukuthi undaba lo yena ungifeyile ufuna sihlangane ngoba ufuna ukwazi kwenzakalani. But nakhona noma kaThando useyachaza ukuthi naye ngokwakhe ufuna ukwazi ukuthi kungani efake igama lakhe uma ezohlangana nobhuti bakhe. Phela sekuvele sekusebenza kanti uhlangana nobhuti bakhe wafaka igama laThando lama kaThando, yabo. Bahlangane-ke bahlale phansi babingelelane. Yabo abafethu imali ngoba ngine-sure if bingekho imali kulento lethu ibingeke zihlangane. It was a development of a story ngoba phela kumele babe khona as part of i-story njengabantu abathintekayo kulezi ngane ezashada esencane, isasithusa yonke lento. Kodwa-ke manje uyabona ukuthi hayi, yabona lethu futhi ayizwani-ke nje, ayizwani. Usisi akamfuna ubhuti uyamfuna, usizofuna ukushaya, kodwa manje usisi uqhubeke nempilo. Yabona nje ise-mishmash obona ukuthi la moja love bahlangene ngaye ayikho enye into. But anyways, bahlale phansi babingelelane, and then-ke into elandelayo-ke emva kwalokho-ke mase yabuza-ke ulento uMakathando indaba yelento ukuthi lingene kanjani igama lakhe kwinkulumo ebekade enazo nobhuti bakhe, yabo. Ngena kanjani endabeni zamadoda. Waseyachaza-ke kubaba kaThando, wayeqala phansi eqaleni ukuthi hayi indaba yagama lakho ungene indaba yengane, usho ingane olubanzi, ingane kaSiyacela Thando. Lingane kanjani igama lakho? Kwabuye kwavela-ke indaba yokuthi le ngane ayifani noSiyacela, ithathe bani kanjani. Yes, ingane inokuthi ithathe abantu abaningi amathile emndeni, mhlawumbe vele ifane noDlamini noma ifane nomalume othile kanjani, kodwa le ngane kanjani. Yabona isaqhubeka nayo yonke le nkulumo yakhe lo mlisi, usaqhubeka namanje nayo le nkulumo. Hayi buthi Nkosi, ingane yakho futhi usayihlaza kangaka. Aqhubeke-ke asho ukuthi-ke ukuze kungene igama lamaKaThando, uMakathando ukhola lapha ethi khona noSiyacela besemlazi, wakhuluma uMakathando wakhuluma ukuthi uSiyacela emngaka ey'nkulu emngaka angamisisa kanjani uThando. Kwakuwukuthi lingena kanjalo-ke igama lakhe uMakathando ngoba phela usefuna uyasho uThembinkosi ukuthi ubesehlanganisa yonke into eseyicollectile in terms of i-intel ezosupport-a lento leyo ukuthi le ngane akusiyona ekaSiyacela, yabo. Ukhuluma ngayo yonke nje lento isihlangene ukuthi le ngane le akusiyona kaSiyacela, ubala yonke-ke leyo nto ukuthi ingakho esho kanje, nanokuthi uSiyacela wayiphika le ngane, wayiphika noma isizwelo, wabaqhahlanisa yonke into, yabo.
waseyakubuza wasubathanda waseyasho ukuthi ayi mina uyabuza umuntu semnkosi wena wemakathando wena ngokwakho mhlambe kulento yonke engishilo ikhona into sewayibona ukhombisa ukuthi le ngane akusiyona ekabani ekasiyacela ayi washo ukuthi yena akaboni lutho uma kuthiwa kade kukhona futhi bengazi asho ngoba kuhlangene naye bengaba yinto ekhulunywa abantu yabona ama-direction nje uzuyasho bandla uma ngathanda ukuthi yabona lento le iyihlazo ngoba akuyona into ekhuluma ehlangalaleni ubaba kaThando noma thiwa usuyalibona kwingane yakho mhlawumbe ihlobo esiqhelile-ke mhlawumbe usungayikhuluma into amanyala kanje kodwa enganeni ezalayo uyayivimba ehlazweni phambi kwabantu ubaba kaThando ubhizi uyayihlamba ingane yakhe izwe lonke libuke emini kabha khuluma ngayo ukuthi ihambile yayo ngingasho phela ukuthi umalume nakuyena unjabule hambile la nomalume laphayana ozala umnyeni wakhe kanjani yabona nje ethi wesho kanjani enjalo kodwa nje uSenkosi uEdement umile kulento ukuthi no le ngane ingane ngokuthi nje akamfuni siyacela ilaphi indaba uthi nje akamfuni angangamfuni siyacela fine aspeak kodwa ke bafo hayi kanjalo kuyinkulumo nje ize yabanjani impela ukuthi hayi umile kulokho yena ukuthi and uzuyasho uyazi uThenkosi uzuyasho uMadabusi ukuthi hayi yabona uMathando uyayibona lento usuyayifihla shothi khona into ekhona bayayibona abantu ukuthi lento kanje kodwa izovela bazongibona bazongikhumbula ukuzakalani bazobona kahle ukuthi kwenzakalani lo mlisa lo usuke inyoka esemgodini ngale nkulumo zakhe ezizinto ngengane yakhe hayi bandla uMathando ungichaze kahle athi nje ngeke azayenze lento Mathanda umuntu wakho umthanda wakini ingane yakho futhi kakhulukazi fihla amahlaza ayo noma usubona ukuthi hayi ingane yasingabe safana nomkhwenyana sifana nomfobo kaMkhwenyana inopetrol fana njengolwakhe ngoba phela umkhwenyana unegwegwe yabona khona into oyibona kodwa uvala la cha akukho hayi Themkosi hayi badoda ukhwela phezulu kwentaba ningizwe akwenziwa nje konke lokho kube kanjalo ukuhlangana kwabo ayikho nje into etheni bewulokho nje ukuthi ufuna ukusho ukuthi uyayifuna le DNA uphezulu kwayo and futhi akajiki awuthatha Themkosi ayisuke sibone uzogcina bani uyebafo ayike sisolundi namhlanje sisolundi usiyacela benothando bathathe iwalk ukuchaza kwakho uthando baya endaweni yokuchila esolundi kuthiwa kaZex hayi abantu basolundi bazosichazela ukuthi ngabe indawo isimo esikanjani mhlawumbe efana njengoMax yabona indawo ezikanjalo zokupholo mojo omashamplani nje phela umuntu ohlala eThekwini yabo anyways bahambe ke bahlale phansi kulethwa ama drinks like not drinks kulethwa ama coke yabo yonke lento le yasho bandla uSenkosi hayi ngikulethela na wena mama ukuthi kukhombisa ukuthi ngikubonga kangakanani kuyona yonke lento lena yabona kanjani ngibhedela ngasile yonke lento ekhulumayo but ekukhulumeni ke kwabo ingxoxo yabo iziyafika ubaba kaThando yabo ukuthi ubaba kaThando washaya usiyacela ngeplate yabo and uThando uyasho sawo manje uzothatha mina amacala abantu abakwenze wona mina ngahlangene nawo usiyacela ukuthi phela amacala abazaleyo lona azowela kobani hawu uThando masasho sawo kusho wena ngokuthi ingane yakho kufanele wathola amacala akho uthi impilo vele iba njalo yangiphatha kahle manje uThando lento yasho ukuthi hayi angeke uze kwazi usikwenzeke kanje angeke nje kuze kwazi usikwenzeke kanje ngoba lento le into echaza ukuthi akanandaba nalengane yakhe kanti kumele uyilungisele indlela zakho singane yakho ibe nempilo elula ungumzali nje wenzenjalo wenza sure by all means ukuthi okuyikweletu zakho okuyizinto ongayihlelile kahle uyihlele ukuze ingane yakho ingabi senkingeni akumelanga bese enkingeni kodwa hayi ibhuku ayinandaba nalokho hayi uthi akanandaba but anyways ke ekhulumeni kwabo ke uThando waseyaveza indaba ye-DNA uthi hayi ucela usebenzise i-DNA yakuvuma usiyacela ukuthi hayi bafaka iswipe emlomeni nani yonke le nto leyo and uziyacela kuMadabusi ukuthi akanankinga uyavuma and that ufuna ukuyenzela ukugcwalisela yena uThemkosi yabo lethu ngathi ingane encane ufuna ukugcwalisela yena ukuthi kahle uyena uziyacela uzogcina kusiyena uThemkosi uyavuma kuyona yonke lento base bamfonela kuthiwa usacela nezothanda ugcina ucingo angamfonela le nje ubaba wakho kanjani ngelanga elithile wathi manje ithini into yakho ufuna aboshwe uboshwe phela ubaba wakho mayiqhubeka yenza kanje uThando uthi angimfuna aboshwe ngifuna ukuthi hlawule
singazi-ke uhlawule kwemali noma ihamba ngey'nyawo kube kukuyena, kodwa bafuna ukuthi ahlawule. Bamfonela bamchazela isimo, wavuma athi hhayi it's fine, ayikho inkinga, ngizofika. Usho kanjalo athi ayikho inkinga, ngizofika mase iphumile impela ngoba usanda uyasho ukuthi hhayi mase iphumile imiphumela ngoba siyavuma ukuthi DNA siyokubiza-ke sizwe sonke siwumndeni khona sifunda yonke iphumela ukuthi kwenzakaleni. Hhayi, lapho-ke usuyacela uthi nje akakhathazekile ngendaba yengane ukuthi akanjabulo ngoba unjabulo vele uyivila. Ayikho nje into ayenzayo. Kusho ukuthi hhayi nangala engiphatheni nomuntu wesifazane into angayenzi. So nje akuyilutho akanankinga. Usho kanje. Hhayi asibende bese sifuna ukubuka lama-results la. Yabona episode namhlanje ayona siyacela hayi ufuna ukuyibona le mhlawumbe izophuma next week. Ngicabanga seyaphela ngempela manje episode 12. Next week mhlawumbe kungenzeka ukuthi aphume lama-results sibone ukuthi okay kwenzakaleni. Asisiwalinde bafethu.